Ngizobonga abazalwane ngafika la ekhaya kukhona ubaba Manzini. Kwaba khona insebenzi akasebenzela yona wathi soyibeka u3 days. Bese emva lokho siyafasta. Ngayenza ke lo msebenzi bazalwane. Uma ngiyenza insebenzo ngavuka ekseni bazalwane ngavuka kukhona inyoka ngapha ngaka left ethule engazange izishawe umuntu eduze komnyango ngapha wa right wami khona igundwane elincane nelikhulu bazalwane ngisasekwenze kanjalo kwase kufika umama wami washona ngo2016 bazalwane wafika kumina wathi mntanami hamba uyobonga eShalom. Mntanami leli khaya uNdlovu uselihlanzile. Leli khaya belingcolile kakhulu. Abantu bese beningcolise kakhulu. Uselihlanzile uNdlovu. Leli khaya bebefuna ukulishisa walimisa uNdlovu. Bazalwane washo ukuthi nabantu abebekade sebadlule emhlabeni bese bephenduliwe baba yimkhovu besebenza ngaphakathi wekhaya. Kodwa ngokufika kaNdlovu sebephindele endaweni yabo sebabantu sebeyalibona ikhaya. Bazalwane kuleli yakhaya ubuthi mawuhleli kusofa bazalwane usofa wenze nje bazalwane. Nanoma ngabe uyathi uyolala bazalwane umbhede wenze nje bazalwane. Mawuhlezi edining room kube ngathi khona umuntu odlulayo bazalwane. Udlula uyongena ekamerweni mawuthi uyombheka abazalwane awumtholi bazalwane lo muntu. Kodwa ngithe ngokusebenzisa lensebenzo kwathiwa siyabahlangahlanganisa wayesho njalo ubaba Manzini ethi asithi abahlangahlanganisa. Ngathi mase ngiyichelile akaze kubuye kuphinde ngimbone lo muntu olokho edlula ngamazi ukuthi uyapi. Angazi phinde umbhede ubuye ube nokunyakanyakaza bazalwane. Ngithe angisukume ngoba uthe usedlulile angifike ngizobonga. Kahle ngayefika la ngiqala ukuza ngathi iproduct yosawoti. Endlini ngangixakwe yimneke. Nami ngiyigulele yami igame. Shuthi ngokungabikho kwemali ke. Ngangiphathwa iqolo nomlenze. Shuthi ngokungabikho kwemali ngathola imali yokuthenga usitswayi kuphela. Shuthi mangifika ngisesolo lotshwayi la nga sizamile manje la size endlini. Endlini kwaphela imneke kwagcwala imneke mhlawumbe ukhipha noma u5 endlini. Embhedeni laphi sefrijini ngena ngisho efrijini. Ngangasazi ukuthi uyavula efrijini futhi ungaphakathi futhi uyaphila ufanga. Ngisesivele singasazi kwenzana nemasongololo into ongayazi. Kwavele kwaphela zonke lozo zinto akuphinda kuze kuzobe namhlanje akuphinda ngibone umneke endlini yami. Ngisho wathi liyana izulu. Ukusuka namhlanje ngiphinda ngibone ngishishongololo endlini yami ngisho wathi liyana izulu kodwa la sakhe khona kunamatshe akhona namatshe ayilokhuzana awumthangala. Angiboni imasengololo angiboni imneke ngishagcekena ngubona ngishagcekena ungidukela ngaze uyashona phi.